Sibingele babukeli Black Live TV igama uNonhlanhla Mamelo wakaZondi, Miss Mamelo. Sikhona-ke lana-ke namhlanje ngize ngazo izigameko zempilo. Sizozwa-ke ukuthi isona siphi izigameko. Usuku nosuku suke sinezalo silibe sithi nje sibabazile awu iza nazo. Njengoba nazi-ke ukuthi isona-ke isihlalo sike-Stufuza lesi ezobuya nje khona kungekudala. Kodwa-ke njengamanje nginawo usisi wami la e-studio. Ngizozwa ukuthi isona siphi isigameko angiphathele sona namhlanje. Sabona sisi njani? Ngiyaphila unjani? Ngikhona. Yes sis. Ubani igama? Usukaphi? Igama lami nguNobuhle wakaMtolo. Ngiqhamuka endaweni yaseMzinyathi. Okay, Mzinyathi. Yebo. Alright, yeah. Ngiyabonga kwaBlack Life ukuthi bangiphe ithuba namhlanje ukuthi ngizokhuluma ngenkinga yami, isigameko sami esangehlela. Engicabanga ukuthi nomunye futhi uzofunda ekutheni kulokho engizokuxoxa angakuqaphela kanjani. Yeah. Yebo. Engingakusho ngike ngalingeka ngathanda umuntu omdala kunami. Mangikhuluma ngomuntu omdala ngikhuluma ngomuntu ola ko-40 and mina nginominyaka we-25. Lo muntu lo ube umuntu obenginakekela. Igama lakhe ngicathi akukho nkinga mangabe ngilimention. Alright. Angifuni mina ukubanjwa abantu la. Sekuthiwa vuvu. Yes, okay. uGuy lona ubehlala khona la edrobheni. Sahlangana indlela esihlangana ngayo because mina ngifunda kuma college akhona la edrobheni. So ukuhlangana kwami naye uyi-lecturer. Bese ngiqale ukumjoyela ngonyaka wesibili ngilapho ecollege. Mangihlangana naye abe umuntu nje ongithandayo, umuntu ongikhonzile umfundi wakhe. Kwahamba isikhathi, okay, nami ngibona ukuthi vele isimo sami asikho right and lo muntu u-right. Ngiyabona ukuthi anga-afford ukuthi anginakekele empilweni yami. Ashele-ke uGuy ngize ngimthande nami ngibone sengathi hayi izinto zingihambela kahle. And akazange azangifihlele ukuthi unonkosikazi. Akazange azangifihlele. Wangitshela wathi kodwa akahlali ubabona mengabe ko-December kuphela. Uyahamba ayobabona mako-December. Kwathi kusanjalo, I think kwakuMay ngiqala ukumthanda. Wangithembisa zonke izinto akufanele angenzele zona as umuntu wesifazane. Engirentela, engenzela yonke into. Mangithi yonke into ngangingasweli lutho mina eyami imali kwawukuthi ngondla ngayo ekhaya. So ngangondla ekhaya ngo-NSFAS wami mina mase kuthi oyakhe imali kube edingo zami. uGuy saqhuba nje isikhathi eside naye kwaze kwaphela 2 years. Sifihlile into yami naye and ekhaya akekho even ngoyazi. Umuntu obeyazi le ndaba kwakumngani nami. Esaficana khona naye futhi ecollege. Sarenta naye flat. Ngenkathi sengi-afforda-ke mina sengi-right sathi ukuqhelelana ngamnika enye indawo la erenta khona. Sengimrentisa but ngangahlali naye ngoba ngase ngihlala noGuy. uGuy wesemove nami. uGuy-ke la aqala khona ukungijikela it was 2022. Nami ngase ngenza unyaka wesi-4 ecollege. uGuy-ke sesihlale naye 3 years kulowo nyaka. La ngishintshela khona ngathi mangihamba ngase ngidohoza ezitolo. Mangabe mhlambe kusavaliwe ekoleni ngihambe ngiyobamba la ngibamba khona-ke. So ngabuya emsebenzini ngalolo suku mangithi ngiyabuya amukho endlini. Kanti vele umuntu engijwayele umfica endlini. Usebenzele endlini mengabe ngekho esikoleni ngaleso sikhathi abuye usebenzele endlini. Mangabe ngifika endlini amukho. Ngiqale-ke ngimfonele angabamba ama-calls ami ngithi okay ngitheste nomngani wami ngimtshela ukuthi akazeni mhlawumbe ambone around. Athi hayi no akazazi ambone. Kuphele kuze kucace ukuthi okay ngiyalala amukho. Nakusasa futhi ekuseni ngivuke ngiyiqake ngoba ngiyamazi be umuntu ongi-check-ayo ehlala efona ngaso sonke isikhathi. But ngalelo suku azange asafona. Kushaya ngakusasa-ke ngithi ngiyamthinta ngingamtholi, ngithi ngiyamthinta ngingamtholi. Athumele abantu kwakubangani bakhe noma mhlambe abantu akwazi ukubacela ukuthi bazomthathela impahla zakhe endlini. Mefika abantu bayichaza ukuthi bawobani and ngeke ngize ngilwisane nabo because vele angenayo ipower yokuthi ngilwisane nabo ngoba izinto ayezoyifuna kwakwezakhe. Ibhadi-ke labe selingehlela ngalelo langa ingoba konke ngangitshela ukuthi ngokwami ngaleso sikhathi. Ngabona ukuthi akusekona okwami ngoba wayethe kubona bothatha yonke into esendlini. So ngabona ukuthi le nto yaba isigameko ngoba into engangayilindelanga.
into engangayilindelanga ukuthi ingenzeka. Umuntu omthembile Umuntu nithandana naye. yebo sasesiside futhi nesikhathi. So uGayi kwathi kusanjalo ngoba phela ngithi ngimbuzile kulo sisi ukuthi ukwambona yini athi usisi akaze sambona. Umngani, Yebo, yebo. Kanti ubhuti usemuvile wakuhlala nosisi lo umngani nami. Yebo. Hayi wena. Mangifika umngani ngizwa ngabantu ukuthi hayibo le moto ekade ipaka la ayisavamisile ukufika la isifikela so ngingathi behlala ke bobabili lo ngizwa ngabantu bengitshela ukuthi le moto le ekade ipaka la ayisapaki la isivamise ukufika kamngani wakho yindaba usumuvele ebhekini kamngani. Hayi wena. Ngithi mina hayi no angimuvelanga bheki. One day nomngani nami angitshela ukuthi asihambeni siclass asizithanda ke vele indawo sisabantu abayihambelayo. Khona omunye umngani wethu we-host event ke indawo thizeni yithi laba siyahamba. Mase siyafika lapho uGeli asithuthi afuna ukuhamba aye endlini encane. Meya kuyona ashiya ifoni kumina. The time eshiya ifoni kumina kanti uzofona uGayi. Mefona ibhaliwe inamba but ayisabhaliwe ngendlela yokuthi ayibhale ukuthi umnguni mawukuthi umnguni. Kodwa useyibhale ngendlela yakhe. Kwawukuthi phela ngikathi umuntu mefona inamba uyayibona and nami izathu sasenza ukuthi ngibuke le namba ingoba yayilokhu iphinda ifona njalo. Ayi ngibona no le namba ngiyayazi ngiyi-answer calls. Mayethi uyakhuluma uGayi umuntu engimaziyo. And ngathuka ngaleso sikhathi ukuthi hawu lo muntu angayenza yini lento engicabangayo njengamanje. Why imfonela kangaka? Ngilinde ke uGeli abuye. Mebuya ngimbuze mina hawu nangu sibanibani ekufonela kumayelana nani khona enikuhlanganisayo mhlawumbe engingakwazi athi ubefisa ukungitshela kodwa ubesaba naye akuzona inhloso zakhe but ubefisa ukungitshela ngaloGayi. Oh befisa ukutshela okay. Yebo. Kodwa ukuthi ke naye bengesizwe inhloso zakhe ubengazi ukuthi uzongitshela kanjani ngoba naye wamzela ngokuthi the chomies. Yes. Bahoti. Yeah ngathi yabona nje ethi into yomngani. So mengitshela ke azathi yazini ngoba sabangani and kubhlungu lento engenzile kuwena nami angifisa ukuthi mhlambe omunye umuntu imenze ngoba yabo athi ucela sihlangane naloGayi soyithu ngithi mina what if lo Gayi khona kwenzayo because angisamthembi njengamanje lento ayenzile kukhombisa ukuthi kukhona sangakwenza ngaphezulu kwalokho akwenzile. Athi hayi no ngeke ngize ngimtshele ukuthi ukhona bathi so ngizomtshela nje ukuthi akeze endlini yami because vele so umuntu ofika endlini yami. Ngithi mina ayo right nangempela sambe sendlini yaGeli masifika endlini yakhe afika uGayi. Mefika uGayi angakhombisi nanokuthuka vele nje isho ukuthi into ayijwayele akanendaba nalento eyenzakalayo. Into asitshela yona wathi ngithi niyazi ukuthi bengidlalela and niyazi ukuthi mina nginenkosikazi wami. Hawe ma. Wow. Yasazi isigaxa. So emva kwalokho ke sathuka ke ngoba sasingenayo. Wathi beyidlala kunina noba2. Yes, wathi bengidlala and ayikho into engayikhuluma nathi. Jesus. Yeah. Yeah, angibanga nokuthi mhlambe kube khona kwangiphatha kabi ngoba ngase ngithembele kuyena. Yeah. Entweni eningi. Kwakusanjalo ke wathatha nakuyena untombazane wathatha yonke into yakhe ngeyakho kwakuletho kusho ukuthi wayelethobo ukuthi methandile mase sithatha futhi uyahamba. Yes. Wafika ke wathatha nakhona ke umthwalo wahamba. So sasesikhuluma naye ke nathi ngoba sesibona ukuthi hayibo ngempela lo muntu uyahamba. Sesimthembisa ukuthi hayi ke futhi nathi into esizoyenza ukuthi soku-expose lento oyenzile. Athi singayenza kanjani sithi sokuxoshisa emsebenzini futhi kufanele siyenze ngoba nawe ukwazile ukudlala ngathi. Yebo. Oh wathi singayenzi lonto sifuna malini. Sotshela umfazi wakho soya kuyimfihlo ke. Yebo siyamtshela yebo. So mangithi mina hayi angiyidingi imali yakho. Ngiphinde ngibuyele umqondo ukuthi no ekhaya abazi ukuthi isiphi isimo engibhekene naso. And mangihlukana naloGayi kuyacaca ukuthi mina ngibuyele usizini kufanele ngizame futhi umqasho engizohlala kuona engizoyirentela wona mina. Angisa afford phela. Athi sifuna malini mase sithi thina ngoba vele suhamba for good sicela usinike u20,000 ngoba vele umuntu hayi wengaxakekile wenemali. Hayi nangempela ubaba lo awu transfer same time to 20,000 wakhe athi shoot u10 nalomngane. Kusanjalo ke uGayi athumele nazi nayifuna bo imali encane sihambe ngifinishe ngaka.
Hhayi kodwa angisho nomqondo lutho. nokungakakhuli. Nokungakakhula kuyakhawunta. Hhayi Yebo. angisho lutho babukele emakhaya ngingazi nithi hhayi mamele uthanda imali. Kodwa nje. So ubhuti-ke lona-ke kwakusanjalo-ke wasibhalela ama-message ukuthi uzosibophisa, simkhiphise imali ngenkani yonke leyo Hawu. nto leyo-ke. Ayi naye uthatha advantage yokuthi vele hlampe sizohluleka ukumphendula kule Yeah. nto ayikhulumayo ngoba wefundile yena. Shuthi Ekhulile. yebo, nokuthi mhlawumbe ubona ukuthi sizosaba simbuyisele le mali yakhe and okusho ukuthi wayeyidinga vele. Mengabe kusanjalo, mase ngiyamphendula mina ngithi mina ayi kulungile angahamba emaphoyiseni ayosibopha. Ngikutshela ukuthi akuphelanga kusho mhlampe 5 hours ehambile wasithumelela abantu. Because sasingakamuva ngiseflethini kukuphela ukuthi iflethi engangihleli kulona ngoba vele kwasingakashayi isikhathi sokuthi irenti. Yeah. Yebo ngangisahleli. Yebo. Usahleli. Kusahleli kuqhamuka abantu futhi wayebona wathumela abantu nje abangenankinga abafana behle abancane wabatshela ukuthi bazofike bafune iy'mali kuthina. Mebefika labafana bafike baphuca amafoni bathi bacela ngisho iphini. Iphini le ngoba phela inemali engithi inemali ikhadi. Angayisebenzisi nini imali? Asikakayisebenzisi imali kade ifaka Kade ifaka namhlanje. manje. Yebo. So ngizame-ke ukuthi okay kuze singezolimala asibanikeze labantu lezi zinto lezi. Yeah. So isona sigameko sasehlela ngalelo langa ngoba sagcina singasizakalanga thina. Kodwa yena ngoba weyazi into ayenzayo. Wagcina ephumelelile Emdala. wakwazi ukuyithola imali yakhe ngoba akahluphanga wathatha amakhadi amafoni washiya. Wathatha amakhadi wahamba-ke abafana laba-ke kuba futhi asicabanganga nokuthi sifonele amaphoyisa. Kwakuzoba kuningi kwakuzosilandela ukuthi kusukaphi. Nokuthi babenisabisa. Yebo. Ukuthi nje mina ngicabanga into Bafika-ke kanjalo-ke. Kwaba into ephela kanjalo. So hayi mina ngeke ma abantu besilisa. So wena-ke awungitshele kule nkinga yakho usuhilile kuyona noma usafisa i-closure ukuthi uthole i-closure kuyona noma usafisa ukuthi athole isijezo sakhe kwenzakalani? Angisho ukuthi angathola isijezo ngoba ukuqala kwayo akekho wayephoqiwe. Mina ngangicabanga ukuthi ngenza into e-right. Yabo. So akekho wayephoqiwe angifisi athole isijezo kodwa engikufisayo kontanga bethu ngifisa sengathi bangayiqaphela izinto ey'kanjalo. Yeah. Bangathandi kalula Imali. Yebo. Qinisile. So ngiyakuzwa and I'm so happy ngale ndlela osho ngayo ukuthi awungaphoqiwe and ontanga beni bangathandi imali phambili. So nawo kumele bezicabangele. So isona sifundo banikeza sona namhlanje. Ngiyafisa nje sengathi mebephuma emakhaya ngoba nami ngaphuma ekhaya ngumuntu ohambayo eyofunda ngase ngihlangabezana nazo-ke le nkinga. Ngiyafisa sengathi mebefika ngoba phela ngeke uze ukuvimbe ukuthi umuntu afise ukuthanda umuntu amthandayo. Kodwa kunezinto kufanele bayiqaphele and yabo umuntu once waqala wakutshela iqiniso lakhe kufanele uhloniphe leyo nto leyo. Mina cause wangitshela ukuthi unomuntu wakhe. Yabo. Wena wawazi vele. Ngangazi ukuthi unonkosikazi kodwa ngangazi ukuthi unale gilingwana ayenzayo masisi. Nochomi surely wayazi usunonkosikazi. Uchomi wayazi cause vele ngangixoxa mina nochomi. Uxoxa everything nomngani. Yes, wayazi. So ngiyafisa ukuthi ontanga bethu mebefika kuleliya zinga bangafiki bahehwe izinto abayificayo. Bazama ukusebenza ngokusemandleni. Uchomi angizange ngize ngixabane naye cause nami naye ngacabanga ukuthi shuthi naye wenziwe lento mina eyangenza ngiqala ukukhuluma naye lo bhuti lo. Angazi ukuthi wakhuluma wathini kuyena. Ngithanda nje indlela okhule ngayo nendlela lento oyebuka ngayo utshengisa ukukhula kwakho. So ithini nje mhlambe ke amazwi akho okugcina kunonke lento yakho? Ngizothanda ukuthi ngibonge abakwa Black Life ukuthi banginikeze leli thuba ngibhodle ngento eyenzakalayo ngoba kwesinye isikhathi ngihlale ngicabangela ukuthi what if yenzeka komunye umuntu. Exactly. So iyona into engingathanda ukuthi ngiyibonge kakhulu leyo. Nathi siyabonga kakhulu. Babukele emakhaya izigameko zempilo ngahlangana nobhuti ona 40 years ngifunda. Ubhuti wangitshengisa ubukhazikhazi kwamnandi kanje wasiselala nomngane wami bajoyina umngane wami saphucwa zonke izinto amafoni nani. So ubhuti wasitshela ukuthi vele ubeyidlalela ngathi sobabili. But ke into engithandayo kuyena usaselela nomngane they are happy ba right bafunda
kulesa sifundo sabo baba right. Namanje nawe umlubukelo sekhaya thiwa ungathandi imali kakhulu, zinakekele, wazi into ephumele ekhaya, azi ukuthi usukaphi, uphumaphi, and futhi uyaphi. See you next time khona la ku-Black Live TV sikhipha khona izimfihlo with Miss Mamelo.